Kule ngozi eyibikiwe kushone abagibeli abayishagalombili kanye nabashayeli abathathu. Eminye imigwaqo engothela wayeka ibimatasa njengoba bedlula imoto engaphezu kwe1,600 ngehora abantu belibangise eindaweni ezehlukene. Out of the 8 pedestrians killed, 5 were hit and runs. 1 was dragged by a truck. We don't know whether the driver is aware or was not aware. He was, in fact, they alleged that he slept under the truck. So when the driver moved, dragged the pedestrian. And it dragged him for something like 410 meters at the intersection Albertine Voortrekker Street. That happened here. And then in Meatin, a learner transport driver hit and ran where a pedestrian was killed. The registration plate was found on the scene. Impelasonto ephasika iqale kabi ngesikhathi kuphenduka imoto eyiveni emgwaqeni uR40 phakathi kwaseHazyview naseMariti eMpumalanga. Kule ngozi eyenzeke ekseni kushone abantu abathathu. Okubhlungu ukuthi bebabuye emgwabeni angeke ucabange ukuthi abantu ababuye emgwabeni bangahamba ispeed esingabulala abantu kodwa kwenzekile sisazophenya sibone ukuthi yini eyenze ukuthi kube naleyo ngozi. Umthamo wemoto ubuphezulu emgwaqeni uN4 obheke eMaputo eMozambique. Abashayeli bathathe uhambo namhlanje ekseni ngenxa yokuthi umngcele ilebombo uyavalwa ngehora lesishagalolunye ebusuku. Ukuthi ngichoose uhamba namhlanje ukuthi ngibonile ukuthi izolo mhlawumbe ungenzeka kube nenkinga. Plus necave yangale ivala too early. From 9 o'clock abasafuna umuntu ahambe endleleni so ngabona ukuthi to be safe rather ngivuke ngithatha uhambo namhlanje. Ngijabule kakhulu ngiphuma from eGauteng Amaphoyisa nebona family yami. Since last year ngakwazi wabona indaba COVID. Emankweng eLimpopo kuvulwe ihhovisi lesikhashana elizovumela abashayeli bakwazi ukubheka ukuthi banawo amathikithi noma cha ngaphambi kokuqala ngokusemthethweni kohlelo lweArto lokuthathela abantu amaphuzu ngokwephula umthetho noluzoqala ngoNhlangulana. The ARTO is got its own processes of demerit point system. We must teach and educate our public about how demerit system is going to be allocated, how ARTO is working. Abashayeli bathi basizakale kakhulu ngenxa yalolu hlelo namhlanje.